Somebody shout amen. Mjesi zobe sila sizothandaza Friday up until Sunday. What I know ile ukuthi uma sike saba kwi prayer uNkulunkulu uvamisile ukuthi kube khona izinto ayifohlisayo. Intshumayelo engizoyishumayela namhlanje ethi kungcono ukuphetha kahle. Nisizokhuluma nje into yokuphetha kahle unyaka. It might happen ukuthi kube khona into eyenzakele during the year, but when you conclude the year mawuvala unyaka uqeda unyaka ngicela ukuthi uqede ngamandla amakhulu. Somebody shout amen. So uzobona ipost ukuthi isiphi speaker soba naso during the weekend for ukuzobonga nje. Sithi inkosi siyabonga for these 3 days sizodedicatela kuba sibonge enkosini. Somebody shout amen. Ngicela umtshelo seduze ukuthi makhelwane ungadoji ke ukuthi ukuba ubungabibikho ngoba lo mthandazo ungabo bonke abathi inkosi sizobonga ukuthi siqala unyaka siyawuphetha manje. Kukhona ababe seyibhedlela ngezigulo ezifana nesigulo naso bafa wena wasinda waphuma esibhedlela car accident wasinda. Singabala izinto eziningi mhlambe wafakela umuthi wangawubona but uNkulunkulu waqeda ubutha obabusekudleni waphila. Ngenze ukuthi ubebekela umeqo wena wangawubona kodwa uNkulunkulu wakulwela ukuthi lo meqado ubekelwe wona ungabi namandla kuwena. Awubanga namandla, you are still standing, usaphila namhlanje, and we need to go back to God and say thank you Father. Kungenzeka ukuthi uyasebenza abanye baphele nomsebenzi wena uyasebenza. Kungenzeka ukuthi uphele nomsebenzi kodwa usenamandla okuphila, uyakwazi ukuphila. Ngenze kukhona ongakusho sizobonga enkosini before we close the year. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Baba uNdosi siyabonga kakhulu nomama. Ubona ukuthi couple isebenzisana kanjani? Ngicela ulishaya izandla ubaba uNdosi. Kube ngathi uyahlulwa. Ubaba uNdosi kwangathi uyahlulwa, kwangathi uyahlulwa. Kwasho ukuthi isifikile helper. Yafika injini enkulu. Yafika imanager. Yathi ngeke baba uhlulwe. Ngikhona. Yathi ngeke uhlule ngikhona. Yafika yasondela injini, yafika yasondela imanager. Aw somebody shout amen. Couple kusetshenziswana kanjena ke ubonile? Mase kufika umama akufanele ukuthi kube khona ukwehlulwa. Ngoba bangcona ababili kunoyedwa. Somebody shout amen. Amen angazukhona in like high. All right, Daniel chapter number 4 verse number 1. Ncwadi kaDaniel chapter 4 verse number 1. Ngizodlula kancane nje ku 11:30 ngicela ningibekezele bebuya ithawula inkonzo empela nyanga. Amen. All right. Ngicela ukejime chapter 4 verse number 1 uzofunda ngikumisela ngimisa khona. Ngifunde kuleli lesizulu ngesi ngathi akafiki namhlanje uMambu. Akafunde nombani okhona osefikile. All right, let me read. Sifunda kwincwadi kaDaniel chapter number 4 verse number 1. King Nebuchadnezzar, to everyone, everywhere, every race, color and creed, peace and prosperity to all. It is my privilege to report to you the gracious miracle that the high God has done for me. His miracles are staggering, his wonders and surprising. His kingdom, His kingdom lasts and lasts. His sovereign rules goes on forever. Nebuchadnezzar was at home taking it easy in my palace, without a care in the world, but as I was stretched out on my bed, I had a dream that scared me, a nightmare that shook me. I sent for all the wise men of Babylon so that they could interpret the dream for me. When they were all assembled, magicians and enchanters, fortune tellers, wishes,
khona nama wishes. I told them the dream. Kusho ukuthi bayatshelwa nabathakathi mawususa engxakini. None could tell me what it meant. And then Daniel came in, his Babylonian name is Belteshazzar, named after my God, a man full of the divine Holy Spirit. I told him my dream. Belshazzar, I said, chief of the magician, I know that you are a man full of the divine Holy Spirit, and that there is no mystery that you can't solve. Listen to this dream that I had and interpret it for me. This is what I saw as I was stretched out on my bed. I saw a big towering tree at the center of the world. As I watched, the tree grew huge and strong. Its top reached the sky and could be seen from the four corners of the earth. Its leaves were beautiful, its fruit abundant, enough food for everyone. Wild animals found shelter under it. Birds nested in its branches. Every living was fed and sheltered by it. And this also is what I saw as I was stretched out on my bed. I saw a holy watchman descend from heaven and call out, chop down the tree, loop off its branches, strip its leaves, and scatter its fruit. Chase the animal from beneath it, and show the birds from its branches. But leaves the stump and root in the ground, belted with a strap of iron and bronze in the grass meadow. Let him be soaked in heaven dew and take his meal with the animal that graze. Let him lose his mind and get an animal mind in exchange. And let this go on for 7 seasons. For 7 seasons. That is verse number 16. All right, let me just jump ngelaphana. All right. I'm going to do this because I want us to figure verse number 38, but it is too long. May you allow me to summarize this story. Somebody shout hallelujah. So now, uNebukadnezar bekalele elele kwakhe enethezekile empedeni. And the Bible lithi ngesikhathi uNebukadnezar elele enethezekile empedeni. Then he saw a strange dream. Waphupha iphupho elamethusa naye. Iphupho elingaqondakala. Uthi I saw a tree, ngibona isihlahla sehlela emhlabeni. Uthi sakhula lesi sihlahla amakhona aso onke u4 ngangikwazi ukuwabona. Uthi but kuthe makuhamba isikhathi isihlahla lesi savele saba isihlahla esishayekayo esiphundlekayo. But uchaza ke ukuthi ke lesihlahla sasikade sathi masiphundleka kwakukhosele kusona ilwane inyoni zakhe idleke yonke into. Kusho ukuthi they found ikhaya inyoni ama animals. Usethi emveni kwalokho, this was strange to me to see a dream. Iphupho elisihlahla esakhula sagcwala umhlaba wonke kusho ukuthi emagumbi amano umhlaba. Because ngabona amachopho onke o4. Uthi ngawabona amachopho o4. Amen angazi ukhona la ekhaya. Now,
bese athi uDaniel athi ke uDaniel inkosi uNebukadnezar yavuka kusho ukuthi ishayikiswa iphupho eliphuphile. Then yayise ibiza ama-magicians, yabiza izangoma, yabiza abathakathi, yabiza bonke abantu ukuba abayichazela ukuthi yintoni eyiphuphile, yini la iphuphileyo. And iBhayibheli bese lithi bonke bafika kodwa they failed to interpret the dream. Bahluleka ukuba batolike iphupha liphuphileyo. And bese lithi iBhayibheli kwase kweza uDaniel obizwa ngoBelshazzar abanikezwa amagama uDaniel wanikezwa igama kodwa they came bengoBelshazzar ebenamagama khona, then they change amagama abo mase bese eBhabheli. Senibhorekile amen. Onilalele somebody shout amen. Angibuze sethu usulalele ngempela makhelwane. Okay, amen. Now siyabonga kakhulu umnikelo etime ube u680 uzohamba ibanga elide kakhulu. Amen. Now iBhayibheli lithi when uDaniel efika wafike wachaza into ayiphuphile ngoba sehlukile asifani nabanye abantu. Laba abaseBhabheli okuthiwa ama-magicians nabathakathi nezanusi zangoma, they failed even ukuba zichaza ukuthi uphupheni. But mayifika uDaniel yena watshela inkosi uNebukadnezar athi nanti iphupho liphuphileyo. Because njalo abantu abagcwele umoya kaNkulunkulu babengafiki bezochaza iphupho bengalishongo. Ngoba banamehlo okubona izinto engabonakali futhi bakwazi ukuinterpreta. Amen wala ekhaya mncane nje. Ngifuna ukusheshe ngiqede nje. And the Bible bese lithi ke ngesikhathi echaza uDaniel echazela uNebukadnezar ukuthi uphupheni. Ngicela wayiqinizisa ikhanda uNebukadnezar. And then wayesefinyelela lapho khona esethi ake ngichaze ke manje ukuthi uNkulunkulu ngalento oyibonile uthini. Here is the interpretation. Uthi uNkulunkulu, the time will come la khona wena nkosi uNebukadnezar bekufanele wethuke ngoba leli phupho alisho kuhle ngawe, kodwa lento oyibonile isho into that is coming upon your life. Uthi lento ngabona ngakwele phupho, ngabona uNkulunkulu uthi ngabona kuthathwa ingqondo, human mind iyesichangewa nengqondo ye-animal yesilwane, kwakhishwa ingqondo yomuntu kwafakwa ingqondo yesilwane. Uthi ngesikhathi kuphundleka isihlahla sishayeka, uthi noma kuzoshayeka wena uphume ekutheni ube sengqondweni yomuntu, a human mind, because kuyongena kwena ingqondo yesilwane. Uthi lokhu kuma kwesihlahla inqabi impande zaso zinamathela emhlabathini, kusho ukuthi noma wena usukile esihlalweni sobukhosi, but God will reserve ubukhosi bakho up until you come back. Now ngamanye amazwi lesihlahla noma sishayekile, kodwa izimpande nesiqu sesihlahla angeke size sisiphulwe, ngeke size siwe. And lento isho ukuthi noma usuke esihlalweni, but the kingdom will remain and will wait for you. And I do believe ukuthi khona umuntu othi uNkulunkulu uzokhuluma nami namhlanje before sehlukana. Now then bese qhubeka uDaniel athi leli phupho Nebukadnezar
uNkulunkulu ufuna ukufundisa ukuthi uyedwa uNkulunkulu ocontrola yonke into. Lesi sehlo masikwehlela sizoba isehlo sezinkathi ezisikhombisa. 7 seasons. Your mind will be taken away from you. Kufakwe ingqondo ye-animal. Then you'll move from your city of kingship. Uyohlala nezilwane. Udle nezilwane. Udle utshani njengesilwane. Lokho kwenzelwane kwenze ukuthi ube humble because uhlele ehlalweni unethezekile uyistreshile kulombhede. Ucabanga ukuthi yonke into khona enye into econtrol umhlaba. Ngifuna ukufundisa ukuthi umhlaba ucontrolwa izulu kuphela. Kusho ukuthi ngamazwi uNkulunkulu uthi I want to bring you Nebuchadnezzar ngifuna ukubuyisela emadolweni akho ukuthi noma uhlele ehlalweni wazi ukuthi it is not all about you but it is God upon you. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. You know, iBhayibheli lithi nangempela uNebuchadnezzar wadlala esetsheliwe interpretation. Wadakwa iwayini kwavaleka amehlo wangena endlini ongamela angene kuyo endlini kaNkulunkulu wathatha izitsha zokuseva kwi-altar wadla ngazo kuthiwa uthema ayiphatha kudlaphi izitsha zase-altar kwabhala umuntu odongweni wathi mene tekela uFarasini okusho ukuthi your days are numbered. Umbuso wakho ufunyana ulula and your days are numbered. And iBhayibheli lithi from that day yila khona wathathwa ingqondo yakhe kwafakwa ingqondo yesilwane. Wangacabanga njengomuntu. Wacabanga njengesilwane. Wasuka ehlalweni wangafuna bhekeni. Wangafuna lamb. Wangafuna steak. Kodwa wafuna utshani lapho ungakhona. Wangabe sahamba ngenyawo zombili. Kodwa wahambisa kwesilwane Nebuchadnezzar. Wahamba ezisilwane sihamba ngenyawo eziwu4. Wahamba wayehla emadlelweni wadla utshani, wadla ihlahla, wadla yonke into. And iBhayibheli lithi wahamba isikhathi uNebuchadnezzar 7 seasons. Kanjalo sethu uzathi makhelwane sometimes ngenzeka ukuthi bukuyisizini ethile. Kukhona ukuba khona esimeni ukuze ngidlula ama-season uthi season ijoinwe yenye. Uthi isizini ijoinwe yenye. Ungakaphumi. Awukhona umuntu engikhuluma naye Nkosi yami. Ngicela ngivumele bazani sothandaza manje. Somebody shout amen. Kunesimo sokushisa. Mtshela sethu ukuthi makhelwane mhlawumbe akukhulunywa nawe namhlanje. Kodwa khona singakhuluma nabo. Esithi kuyenzeka uNkulunkulu angidlulise kuma seasons. Uthi uphuma kwenye season ungene kwenye season hayi ukuthi ihlukile. Isizini esafana nesizini ophuma kuyo. Uthi uyaphuma futhi kule ungene kwenye. Kanti uNkulunkulu wenze njani? Ufuna ukufundisa ukuba humble. Sometimes in life kwangathi ngashumayela. Sometimes in life akufanele uphakame. Ngoba imphakamo uNkulunkulu yona into akwazi ukuba akusebenze kuyo. Mase akusebenza kuyona kuba uyo wehlaya kadedeni noSathane. Ukuthi kube uSathane okulingayo. But kuba uyena uNkulunkulu owehlayo azokuthobisa. Now iBhayibheli lithi kwaba ama-season awu7 uNebuchadnezzar esehlane ingqondo itshontshiwe. Ithathiwe kwafaka ingqondo yesilwane. But bese lithi iBhayibheli one of the days awubafethu. One of the days uNebuchadnezzar esemadlelweni edla neinkomo ebangutshani neimbuzi. Ebangihlahla neimbuzi emadlelweni. Kuthiwa waphakamisa amehlo akhe. Wakhohlwa yonke lento
Nelembona ubonayo is about ukuthi uyitshela ukuthi yena une-power yokucontrol izinto. Now, uNkulunkulu ufuna ukumtshengisa ukuthi you don't have any ability, you don't have any power to control what you see with your naked eyes. Lokho kubonayo. Whatever that you see, a control uwe. Kodwa control uSimakade. Now, usathi and all about this let's story. Ukuba athotshiswa uNebukadnezar. Bese funda ukuthi yonke into control from above. So there was a time, kodwa ngikhuluma ngethu. Okuthiwa kwathi ngelinye ilanga waphakamisa amehlo. Waphakamisela ezulwini. Okusho ukuthi ngamanye amazisitha uma sintshontshe kuwe into kaNkulunkulu sikwenza ube nepower yokucontrol izinto as if yonke into icontrolwa uwe. Uma uNkulunkulu esakusebenza ukusebenza up until you go down with your need and learn how to lift up your eyes. Sometimes amehla waphakamisi usebumnandini izinto ihamba kahle kodwa uJehova uletha intshutshiso aletha inhlupho ezokwenza ukuthi ube on your knees. Mawususa emadoleni akho bese kufundisa bonke abaguqayo bafuneke bafunde ukuthi amehlo bese phakanyiselwa kuyena phezulu ngoba yonke into ekhona icontroller from heaven. Nothing on earth ekhona existayo la emhlabeni okumele ube nepower yokuyicontrola. Kuthi angisho why inyanga sehluleke, why isangoma ebiziwe sehluleke, why abathakathi behluleke ukuthi noma beyitshela nabo ukuthi banamandla abanawo amandla kodwa abantu abanamandla abantu abakwazi ukuya edolweni bese befunda ukuba yonke into icontrolwa from heaven, from above. Oh, somebody shout amen if you can. Somebody shout amen. Mthino sethu uthi makhelwana uguqiswa kanzima uma ungakwazi ukuthobela izulu. Awu aningizwanga. Aningizwa. Ngithi mina uguqiswa kalula. Kodwa uNkulunkulu uyayidedela izinto ezizoguqisa. Siguqisa hlane. Siguqisa enhluphekweni. Siguqisa ushayiwe, siguqise wopha bese siyakufundisa ukuthi mawusuguqile phakamisa amehlo waphakamisela ezulwini ngoba akekho umuntu onamandla ocontrola whatever elapha emhlabeni. Only heavens that can control whatever oyibona ngamehlo akho. Lokho okubonayo shona kuye, lokho okufunayo shona kuye, lokho ofuna kwenzeke shona kuye. Oh, somebody shout amen. Yonke into oyidingayo phakamisa amehlo, phakamisa amehlo, phakamisa amehlo. Once amehlo wahlule ukuwaphakamisa wawabukisa kwezinye indawo. Abanye amehlo bawabhekisanga phezulu, bawabhekisa ezangomeni, bawabhekisa kubathandazi, bawabhekisa ey'ntweni ey'phathekayo, bawabhekisa emaceleni. Abanye amehlo bawabhekisa kubo, bacabanga ukuthi yonke into eyenzakalayo yenzeka ngamandla abo. Kodwa-ke ngizomemezela ukuthi makunjalo uJehova uletha inhlupheko ezizokuguqisa siguqise kubuhlungu bese sikufundisa ukuthi amehlo ayaphakanyiswa. Yonke into econtrolekayo emhlabeni icontroller from heaven. Sesothandaza. Sesothandaza. Cela bathinte basethuza bamthinte babili uthinte lalongala. Uthi makhelwa namandla angabi kuwena. Ilento ayingabi ngawe. Khuluma nosethuza uthi makhelwa lento ayingabi ngawe. Awubabekho abantu nje mtshela ukuthi makhelwane lento ayingabi ngawe. Siyakubona kodwa lento ayingabi ngawe. Thina sethu uthi ayingabi ngawe lento, ayingabi ngawe lento. Lento ingoNkulunkulu lento. Wena isource yakhe is God. uGod umabhozi ikutano alpha omega. Owayekhona umhlaba ungakasekelwa. Lokhona noba khona. Nomile njalo. Somebody shout amen. Lento ayikho ngawe.
kodwa lento ingamazulu. Awu ngifuna sithandaze nje, ngifuna sithandaze. Mtshela sethu uthi waguqa, wathi eguqile ehlane waphakamisa amehlo waphakamisela phezulu. Uthi uDavide ngifuna usize entabeni, ngicabanga ukuthi abafowethu bahlele ezikhaleni zentaba. Uthi abafowethu bebengekho ezikhaleni zentaba, ibhele lilapha nengonyama ilapha, but akekho umuntu wayengangisiza. Uthi ngathi kanti abanye usizo balithola ezikhaleni zentaba besizwa ngabafowabo, mina ngithola ngisizo. Wathi kanti usizo lami luvelaphi? Wayesethi aluvele entabeni, kodwa usizo lami luvela kuwena. Wena Jehova wenza izulu nomhlaba. Uma izinto engizethembile zefeyila, wena Jehova ukhona, ngoba yonke into esemhlabeni ikhontrolwa ngamazulu. Kodwa Jesu, uJosefa ubanje ufake emgodini ongenadaka, umgodi ongenalutho. And mayithi ubheka ngapho ubanja udongo, ubheka ngapho ubanja udongo, wayeseyafunda ukuthi yonke into ayivele emaceleni, kodwa yonke into ivela phezulu. Waphakamisa amehlo akhe wawaphakamisela phezulu, kanti kuzodlula ama-Ishmayeli kwajika bona bamkhipha. Somebody shout amen. uJeremaya wafakwe emgodini onodaka, wathi mayisefakwe khona wayesebheka phezulu, wathi wena Jehova noma ngehla ngibuya ngiyobisha phansi odakeni ngiyobulawa udaka. Wathi kodwa wena Jehova ulusizo lwami, ulidwala lami. Somebody shout amen. uNkulunkulu wafusa inkosi uNebukadnezar, wathi wake up, hamba uyojeka uJeremia. Somebody shout amen. Somebody shout amen. And iBhayibheli lithi bahamba, ubani lona, ubani enkosi lona, sengithi uNebukadnezar, yahamba yathi thathani indwangu emadlebhudlebhu. Nomkhipha uJeremia engakafi, kodwa usizo ucele phezulu. Singathi ungatshela sethuza ukuthi makubhede, ukubhede okukhona kufundisa ukuthi yonke into icontroller from heaven. But there is something that I want us to pray with. Into engifuna sithandaze ngayo nansi, yile yokuthi kwathathwa ingqondo yesilwane, kodwa ubukhosi babumlindile. Noma kushayeka but iposition yakhe yokuba iking yayimlindile. Awabekho abantu la ekhaya, but izinto ziyamshaya ngapha, kodwa iposition ithi angiyindawo. I will wait for you here up until you come back to your senses. Manje kuthatha ingqondo yakho yafaka esilwane, but iposition okuyona you will come back. Somebody shout amen. Kuthi angimemezele ngithi isitha noma singahlubulwana kodwa nginqaba neposition. Noma singakushaya kangakanani kodwa nginqaba nendawo. Kodwa bekho abantu la ekhaya, nginqaba nendawo, nginqaba nendawo. Yiphi indawo Bishop? Yi-identity. Yini identity? Uqobo lwakho. Yini uqobo lwakho? Is who you are in God, is who you are in Christ. Lento ukuthi ubani nqaba nayo, noma ungashaywa kanjani bese uthi Jehova ngicela ungilinde endaweni. Kuyizithunywa zokungisiza nje, ngisondeze Nkosi kuwe manje na. Awabekho abantu, not ukuthi uyakuzonda uNkulunkulu, but uJehova ufuna ukufundisa, ngoba uyilolu hlobo lifundiswa ngama-seasons, ukuthi ayikho into ongayenza ngamandla akho, kodwa yonke into ekhona yenziwa uyena. Not that God want you to die in that situation, kodwa ufuna ukuthi ufunde ukuguqa bese uphakamisa amehlo. Usuke ehlalweni prophetical, sasikuye isitha sasisusa uSathane ensimini yase-Eden, sahamba sadunguzela
But kwafika uJesu. He restored us. Take us back. Bring us back. He renewed us. Wasenza saba futhi abantu abazindlalifa. Wabuyisela inkazimulo. Angazi amen ukhona la ekhaya. Cela umthindo seduze uthi makhelwane mthetho makhe. Ungavumi ukusuka. Noma ngabe kushaywana ihlahla noma siyaphundleka. Kodwa isiqu nezimpande nokugxiliswa kwaso asinganyakazi khona. Kunganyakaza ezinye izinto kodwa unganyakazi la ugxiliswe khona. Yini lokhu kugxiliswa kwakho kunezinyoni ezakhela kuwena. Kukhona izilwane ezikhosela ngaphansi. Kuthi angimemezele prophetically ukuthi kunabantu okufuneka bakhosele la kuwena. Noma ungashayeka kanjani kodwa sicela isiqu singashayeki. Sicela isiqu singashayeki. Sicela isiqu singashayeki. Ubani isiqu uNkulunkulu. uNkulunkulu awusambari shout amen. Ingcabo zigxiliswe kuphe emhlabathini. Umhlabathi ubani uNkulunkulu. Tshelo seduze uthi isiqu soba uNkulunkulu ifoundation ayingashayeki ngoba kunabantu akufuneka bazokhosela. Kunabantu okufuneka bazokwakha. Awuningizwanga. Inyoni zezulu zakha kanti izilwane zakhosela. Noma seshayekile ihlahla kodwa zaqhubeka zakhosela. Oh, I want us to close. iBhayibheli lithi waphamisa amehlo akhe esemile uboya njengesilwane. Esedla njengesilwane. Waphamisa amehlo akhe waphamisela phezulu. Uthe mawaphamisela phezulu kuthiwa same time there was an exchange again. Wathi mayibhekisa amehlo akhe phezulu kwaphuma ingqondo yesilwane. Kwabuyisela ingqondo yakhe. Ithe mayibuyela ingqondo yakhe kwaphela uboya. Wasukuma. Wathi I will go back to my throne. Wathi mangifika khona sengiyakwazi ukuthi uyena kuphela. I want to decree and declare as we are closing because of our time. Inkosi mengenyawo, inkosi akuthi noma uqale kabi noma kwenzakaleni. Let God restore you. Ukuphetha kaNebukadnezar waphethe ebuyele ebheke ehlalweni. Cela ungavumi ukuvala lo nyaka. Uvale kanti awubuyelanga kwiposition. Ngicela lo nyaka ungavumi ukuthi weqele ku2026 kanti weqa usenengqondo yesilwane. Ingqondo yakhe ayikho awukho kuma senses. Ngicela ungavumi ukuthi uSathane akwenza izinto ngesiyo ngoba entshontshe identity yakho. Don't allow the enemy ubi enemy kwenze ukuthi ungene onyakeni omusha kodwa ungene nengqondo yesilwane. Ngikhuluma apha la ekhaya. Ungabangi nezilwane kube kuthiwa besetendeni bengiyawuvangela. Ngithi ungabangi nezilwane. Izilwane ehlane zenza into umuntu angayenzi. Ungavumi ukuba kuyilevel yesilwane kanti ungenwe ingqondo yesilwane. Phakamisa amehlo akho waphamisele enkosini. uNkulunkulu abuyisele ingqondo yakho ukuze uwele kahle. Lift up your hands unto God. Uvale kahle lo nyaka. Uvale kahle lo nyaka. Unamaya kashatai. I want us to open our mouth and pray. Wherever you are, just open your mouth and pray. Cela uvule umlomo uthandaze. Moya ngcwele. Shana maya hela baba yanta. The mighty name of Jesus. Vula umlomo uthandaze, vula umlomo uthandaze. Vula umlomo uthandaze, vula umlomo uthandaze. Open your mouth and pray. Say something unto God. God, bring back my identity. Moya kaNkulunkulu moya ohalalelayo.
Ilamaya kashalabaya hela baba baba saya. We really need you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Father. Olaba maya ntala blessaya. Likapasaya hena maya. In the mighty name of Jesus. We need you, Jesus. Bayete, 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 bayete. Yes, Lord. Jesus. Oh, my God. Restore us. Renew us. I'm praying for the restoration. We say identity. We say identity. We say identity. Alamaya kashatai. Jesus. Ibayanta la prosaya. Zulu yasimanga. Zulu yemfihlakalo. Dwala la phakade. Dwala limiyo. Awu siyabonga baba. Nanku umthandazo ngolesihlanu kuya kuyisonto. Position us again, oh God. Take us back where we belong. In the mighty name of Jesus. We need your grace. We need your power. We need your anointing. We need your glory. Hallelujah. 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 Jesus. Moya baba. Moya no halalelayo. Moya ngwele. Moya ngwele. Holy Spirit. We really worship your name, oh God. We exalt your name. You are the restorer. You are the one who restore us. The one who renew us. The one who rebuild us. The one who take care of us. The one who cares for our lives. Not our lives, Upela, but even our families. You care, oh God, with whatever that has our name. I decree and I declare even in this day, oh God, may your grace, Jesus, take place upon each and every one, ubaba, umama, intombi, insizwa ngegama lika Jesu. Siyamemezela amandla, siyamemezela uqobo, siyamemezela inkasimulo, siyamemezela amandla okubuyela back to our position, okubuyela back to our identity, okubuyela back to baba wethu namandla eyintweni osidalela kuzo ukuba sibe yizona. You love us, oh Jesus. Akekho uNkulunkulu osithanda njengawe. Bayete, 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 bayete. Bayete. Uya mama maya tala brosaya. Ina na maya. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Hey, Shanamaya, Helamasaya. Ikamataya, Helamasaya, Kushataya,
Librosaya telebrosaya. Mayante Jesu. Mayante Jesu. Mayante Jesu.